Njengoba uKhuzani ade busy ehlela umcimbi, ubengenaso isikhathi sokuphusha kahle i-album yakhe na wayikhipha i-date umcimbi ungakafiki, kodwa ubengayiphushi njengoba kade sabhizi ephusha umcimbi. Njengamanje usenesikhathi sonke kanti futhi sekuseduze ukuthi i-album iphume. Kulezi thombe ey'velayo kule video, iy'thombe zezindawo ezahlukahlukene ney'namba zey'nduna zakhona. Wena ubuka induna yangakini bese ufaka i-order lale album entsha kaKhuzani ezophuma. Uma uyukuthi uyabona ukuthi indaba zey'nduna ithathela kude, khona ilinki esekhasini likaKhuzani ku-Facebook okumele ungene kuyo ukuze ufake i-order. Leyo nayo enye yey'ndlela ezilula zokuthi ufake i-order usitholele i-album kaKhuzani. Ezinye iy'ndaba ezimnandi eziza nofokaKhuba, i-album yakhe le yaphambilini agcina ukuyikhipha inja nogodo. Ezinye ingoma ey'phakathi zishaye ama-millions ku-YouTube. Uzokhumbula uKhuzani i-artist lokuqala likaMaskandi elisaqophe umlando ku-YouTube ngokuthi lihlanganise 1 million views. Wawushaya ngengoma yakhe ethi Isilingo.